So bafethu asikhulumeni nge-Life with Felix, i-episode ngomhla ka-19 kuJuni. Look, it's been a while since I've touched on this show, but quite interesting izinto ezenzakalile in the latest episode eyenzakalile this past week kumhla ka-19. So let's just discuss that. Firstly, let me just say this and introduce myself. My name is Azad. Thank you so much for coming through to my channel. Please do not forget to subscribe, guys. Subscribe, press that like button. And please, when you watch these videos, make sure you watch the adverts as well. Okay, so look, this is what happens. The beginning of the show, Sibona Felix meeting up with Ayanda, who was supposedly have broken up with this past couple of weeks ago. And now sebeyahlangana trying to fix izinto between the two of them. Bahlangana kube mnandi and bahlale phezu kodaba and Felix asho manje ukuthi uyafisa ukuthi kubuyiswane kubuyelwane kube khona into oxolo ngoba phela unesifiso manje ukuthi lesi sithembu sakhe lesingabi isithembu somjolo but kube yinto ekhona ebambekayo. Hayi man, Mr. Hlophe uyayifuna ngempela lento le. No, bahlangane bafisa kube mnandi and usisi naye asho ukuthi no yinto ade ifisa lena ngempela ukuthi yenzeke. And from the looks of things, ngathi ngempela kuzokwenzeka. Look, Felix mnumzane uHlophe ngifisela konke okuhle kuyona yonke lento eyenzayo. Ninosisi lapha uAyanda uBhenga uNculosi madoda Shongololo. Hayi ngathi konke ngabafisa kungalunga. Immediately after this whole thing behlangene ndawonye bebonisana, usisi sesiyambona on a different segment of the show esehleli noma wakhe kubo kama wakhe. I think ikubo nayo usisi. So uzobalisela uma wakhe ngokuthi hayi wema sesishintshile isimo sami noHlophe sekube kanje ama new developments sesibuyelene saxolelana saxoxisana kanjani. Hey, umama bandla ukhathazekile ngengane yakhe. Ndoqala ngipick up leyo when I saw this scene. Umama ukhathazekile ngengane yakhe ngoba bandla uzivezile izikhalazo zakhe. She did raise her concerns and grievances with regards to Felix and how Felix has been mistreating ingane yakhe. So ngokusho kwamama uyasho ukuthi she's not happy by the fact ukuthi uFelix usethembise ukuthi uzokwenza imfanele kanje la ekhaya uzothumela abantu kwa konke lokho kodwa akaze kwenzeka. No one has been sent whatsoever. Instead uphuca intuthuko yekusasa lengane lendodakazi yakhe ngoba phela wayetshela ukuthi iyeke emsebenzini nakho konke lokho ethi uzoyondla kanjani and leyo nto umama ayihlali kahle kuyena ngoba it has not been official as yet. Uma bekuthiwa seku official ekucela lokho kundodakazi, I don't believe she would have much of a problem with it ngoba uso umyeni ngokweqiniso nangokuphelele, but okwamanje akacaci lokho, yabo. And yabona inkinga lento ngoba phela nango phela usisi la Ayanda unezingane ezimbili ezinobaba bazo, yabo, kunaleso simo futhi nakhona. And I understand ukuthi inhloso yesithembu sika Felix yini, isithembu sokuthi uba njengentombi noma isithembu sokuthi ufuna ukwakha, ufuna ukuba nomndeni omkhulu. I understand that, like, you must understand ukufuna isithembu sihluke kaningi bafethu, asifani. Khona abanye abathi bashadela abantu abangasekho abasemakhaya abadlula emhlabeni, uthi hayi umkhulu uthini, uthi ngithatha umfazi wana endlini, ubani uthini. Wonke umuntu nezathu zakhe. Esalana angisizwa kahle, but mina nevertheless umama ngiyamuzwa. Umama ngiyamuzwa uma ka-Ayanda ngendlela echaza ngayo lento le ngokungaphatheki kahle kwakhe, yabo. Ewabuye wathi le ndaba yokuthi ukuhlala kwakhe usisi lapha kulowa muzi ePinetown uyasho ukuthi bekade eyibhantinti, bekade usejele wena nto uhleli khona, ulinda into ongayazi. Nanokuthi futhi kwaveza enye into, hey bantu besilisa, umama uveza indaba yokuthi uFelix must not take izinto zakwakhe nomkakhe uma nenkinga azoyiletha kuwena, uma wena uqala usuyikhuluma bese kuba inkinga. Yabona ke ingxabano egcina siyaziyo thina leyo ukuthi phela usisi lo Ayanda kwakuyikhuluma kuTrace indaba yengane yomfana le ukuthi ngathi akuyona kaFeel. Yabona iyona ke nje into sayazi mhlawumbe kukhona nokunye. Bafethi pillow talk nomuntu omusha usufuna uzama ukungena ke manje amabhukwini akhe ube umuntu omuhle kanjani. Cha, impela ngiyavuma intombi ishela ngamanga kodwa hayi kangaka phela. Ake sizame nje ukuthi sithi ukunciphisa abafowethu. Hawu, kube yisimo esikanjalo ke bafethu into yama wakhe uAyanda behleli lapha yana and umama banja ukhulumisa kwamama khathazekile ngengane yakhe kakhulu. Speaking of mama, usisi la uTracy went on a, I don't know what is it called, a
bike ride benosisi umngani wakhe lo, and they touched on a few things, but more importantly ngendaba kababa wakhe noma wakhe, ngoba phela abazali bakhe besengasekho ndawonye, but ngoba ezokwenza umcimbi wesiZulu, ubaba ufisa ukuthi anzele uTracy izinto zesiZulu nokuthi zonke izinto ziphumele kwakhe. Now, what has been shed light on this situation is that uTracy nobaba wakhe have not been quite close. You understand? And I don't understand why Tracy is pushing so hard ukuthi izinto zenzeke kubaba wakhe. Yabo ngoba phela as it stands, ngendlela achaza ngayo uTracy, u-stepmother naye uma wakho uTracy abazwani kahle hle. Kwasayena naye uTracy no-stepmother abazwani kahle. You understand? And another thing, guys, uma uzalelwe ekhabonina and izinto kumele zenzeke khona, there's absolutely nothing wrong lapho khona ikaba yakho uthi uyenzele khona. Ngisho nokwedlozi kuya-understandeka, kuyaziwa ukuthi ungowala, hayi mhlawumbe usekudukiwe. Manje this whole tatakho situation uhamba uyobheka ihlobo ufuna ukwenzela izinto kumile kanjani. Yeah, come on. So I really do hope uTracy Badla makes the right decision. Mina, for the sake of peace, I really do hope she picks iside lama wakhe enzele khona yonke into. If ubaba wakhe efuna ukumenzela into, it's fine, akamenzele ngendlela yakhe abe khona nayo uTracy present lapho ezobenza khona lapho kwakhe, it's fine. But kuyinto kanje ezophuma uyobe ephumela kephi nendawo, I think she better choose wisely kuyona yonke lonke. And then lastly, we saw uFelix ehleli nosisi wakhe emlazi. Well, naye ezomtshela-ke kahle i-progress yakhe laphayana beno Ayanda kusekubuyelwene. Uyayisolo Ayanda ufuna ukuxolisa kona wonke umuntu abantu abonile. Shothi Ayanda lo ayishuthi ngempela umoshile. Uzoxolisa-ke kulaba nalabo bomndeni nobani bani kakhulukazi uTracy nayo yonke lento leyo. And usisi doesn't have a problem with all of this. And uyambona nje ukuthi yazi ngenhle uFelix uyafika lana nenyama sodla inyama uzontshela into lena ka-Ayanda, and akakhathazekile kakhulu sisi wami. Uyambona nje ukuthi okay fine ke weFelix sizokwenza lokho ufuna sikwenza, ayikho inkinga, but it's a Felix problem. Yabo, it's a Felix problem. Yena ufuna azame ukuthi with uAyanda wakhe bayalakha uxolo within the family members akhona, bazame ngakho konke indlela abalakha uxolo ngendlela bazolakha ngayo. So guys, that's exactly what happened in today's episode of Life with Felix ngomhla ka-19. Was it a nice episode? Oh, most definitely. Beyade umnandi biwushapu. I really do hope badla ukuthi ifiso zikama ka-Ayanda more than anything ziyafezeka. I know ukuthi I think i-directive yale show, i-objective yayo ukuthi sibone uTracy enzelwa a traditional wedding. But I also do hope ukuthi ubaba uHlophe angalenza iqiniso ku-Miss Bhengu, amenzele nathi kube khona i-progress. Angaba ukuthi angamenzela i-traditional wedding, but sibone ukuthi okay, hayi cha, uselithathile igxathu lesibili kusisi naye abe nethemba abantu losisi. Bafethu, thank you so much for coming through. Please, as I've mentioned, please don't forget to subscribe, press that like button, Bafethu, watch that advert, and comment. Let's talk about the show, Bafethu. I think sesiphathi nendawo manje anytime isizonqamula iphela. Thank you so much for coming through, Bafethu.